religion iphetha kabi. Yingakho umuntu mayike wakholwa waqeda wabamba ne-religion kuthi noma esegcwaliswe ngamandla kaMoyengcwele umbone ukuthi akakholwa ukuthi amandla kaMoyengcwele aphelele, ufuna ukuphelisa ngeduku. No, ngiyakhuluma nje, ngiyakhuluma. Hayi, uyazi noma ngithandaza nje uma ngalifakile iduku yizwa sengazathi uNkulunkulu akangizwa, ngoba i-religion ikholwa kakhulu iduku kunoNkulunkulu. I-religion ikholelwa izinto kakhulu kunomdali wezinto zonke. Kodwa namhlanje sizophendula ingqondo yakho ukuba isuke entweni ibheka kuye owayekhona nokhona nozoba khona phakade naphakade, owafa esiphambanweni wehla wangena ethuneni wavuka ngosuku lwesithathu uyaphila kuzobe. Oh, haleluya! Ingqondo yethu ayibheke kuye. Khona esontweni eligcwele amandla kaMoyengcwele kufundiswa izo kushunyayelwa insindisho. Kodwa hayi uma ungalifakile ibhantshi uze esontweni, hayi wawuma ngaphandle kuthiwa akatsheleke luyibhantshi, akekho nebhantshi.